Indaba ezitha bayede umongameli sekafikile ula. Ngicabanga ukuthi mhlambe ke ungamukela on behalf of ifamily kwaMahlangu njengoba sila sizokubona istatue baba wethu siyabonga ukuthi usinikeze leli thuba lokuba sifike sivakashele indodana yakho comrade wethu namhlanje njengoba besihamba nodadewethu siye salapho khona amabhunu amlimazela khona ayilimaza khona abantu abaningi lokho kwasinikeza into ebesikade siyicabanga njengoqondo mase sibone ukuthi kwakwenziwani inhliziyo zababuhlungu kakhulu. I hope he is wakala. Hello. Thank you. Siyathokoza President. Ngicabanga ukuthi bakwethu ngoba isikhathi sesikhambile. In fact bengafanelanga kuzwe la, befanele ukuthindwe lapha abantu abaningi eSolomon Square. Mara njengoba sesisi la, ngibawa sikhambe msinyana sichike khona silinde ukukonvina nakamabhloma yeza ukuthi uPresident awabeke la nomndeni. Abanye abakhona ukuhamba bangathoma bakhambe baye straight eSolomon Square ngoba Amaqhawe kithi ahlale eRobben Island iminyaka ngeminyaka asikwazi ukwanikeza kubantu abahluleke ukuphatha iANC. Amajaha ethu amaqhawe asala emzileni angeke sikwazi ukuthi siwakhumbule njengoba sikhumbule leli qhawe namhlanje. Asikwazi ukwenza lokho sifuna la. Akuthine sathi abalahle ANC. Akuyona le abayihamba yenye into ngazi bizwa ngokuthiwa yini. Thina sisemi lapha yakwakumkhono khokho bethu. Sishintshe igama ngoba sifuna ukulokubanga ukuthi hayi mthatha uANC wethu no. Sifuna ukuthatha kahle bengesenamandla. Sibambe ngithanda ayithethu lo. Ihlola yini. Ukusikhwama sethu. Laba bakithi ibona ngishabelungu bebepaphikisa. Uzubona sokonakala. Kusize mkhonto lowo. Onqanda ongqonda imhlobo. Laba abasiphethe maye babo. Hey, futhi angifuni ukuyikhuluma indaba ngoba sokuseduze la siyakhona. Ngeke ishort imali la. Akukho umuntu ozoshoda ozolamba. Okokuqala nje inkampani zethu